uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngethuba siphe lona-ke sikhuleke ngabe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu uyinkosi, siza phambi kwakho Nkosi ngalesi sikhathi ngokukholwa nokwazi ukuthi usilungisele umlayezo ukuba sizindle ngawo. Thenge Nkosi ezweni lakho, kumele sizindle ngalo imini nobusuku. Sisize-ke Nkosi singachezuki nakancane emiyalweni wakho, sizindle ngezwi lakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, usuku osiphe lona nazo zonke iy'nsuku ezinhle osipha zona. Siyabonga Baba wethu ongcwele, iy'fundo zosuku nosuku osipha zona. Siyabonga Nkosi ukukhuliswa usuku nosuku. Siphe-ke Nkosi ukuba sihambe ngobuqotho phambi kwakho, silalele izwi lakho, sizindla ngezwi lakho. Ukuhamba kwethu kuqonde, izinyawo zethu ziqondiswe, zenziwe njengezindlu zelekazi. Sihambe noma sihambe endaweni enobungozi, kodwa sikwazi ukubambelela. Siyabonga Nkosi, khuluma ngezwi lakho-ke manje ulibiyele, ulambule kithi ngamunye ngamunye. Ngokukholwa siyabonga, Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bathandekayo, ntambama nje simbonga uNkulunkulu singaphezi ngezipho zonke zomusa asipha zona nangokusinakekela usuku nosuku. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sihambe kahle-ke bazalwane eMpumalanga. Siyambonga uNkulunkulu. Simbonile hamba nathi endleleni, sambona isihlenga kuzo zonke izimo, sambona futhi ezambula ey'mpilweni zethu. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu. Umsa wakhe uyamangalisa, umsa wakhe ungaphezulu ukuba singawuqonda. Namhlanje-ke bangcwele sizofunda izwi likaNkulunkulu esizolithola lapha encwadini kaDuteronomy chapter 14. Sizofunda nje uverse 2. Sizofunda nje iverse 2. Sikhuluma la isihloko sikhuluma ngokukhethwa, ukuthi uNkulunkulu uzahlukanisele thina sibe ifa lakhe, singabakhethiweyo. Sizofunda-ke uDuteronomy chapter 14 verse 2. Ufundeka kanje: ngokuba ningabantu abangcwele kuJehova uNkulunkulu wenu. uJehova unikhethile nibe yisizwe senzuzo yakhe ngaphezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Cela ukuliphinda: ngokuba ningabantu abangcwele kuJehova uNkulunkulu wenu. uJehova unikhethile nibe yisizwe senzuzo yakhe ngaphezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Ngicela sivule futhi ngale kuDuteronomy chapter 7, khona sizofunda nje uverse 6 ogcizelela kuleli verse. Uthi-ke uverse 6: ngokuba uyisizwe esingcwele kuJehova uNkulunkulu wakho. uJehova uNkulunkulu wakho ukukhethile ukuba ube yisizwe senzuzo yakhe phezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Liyafana-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Liyafana-ke leli verse nevesi esilifunde kuqala likuDuteronomy 14. Uverse 2 wakhona uyafana nalo Deuteronomy 7 verse 6. Kuhlukene nje kancane, mhlampe kunamagama athize angekho. Manje masibheka leli zwi, ngike ngezwa omunye umzalwane echaza ubungcwele ukuthi kuyini ubungcwele. Uthe ekuchazeni kwakhe wathi ukwehlukaniselwa uNkulunkulu. Wachaza ngokuthi ethempelini kuba nezitsha ezingcwele,
kuba ithempeli likaNkulunkulu liba ngcwele ngoba lihlukaniselwe yena. La uNkulunkulu uthi siyisizwe senzuzo yakhe, sehlukaniselwe yena. Manje ngimthandile leli igama lenzuzo kuleli vesi sifundile, bazalwane. Kusho ukuthi kukhona esiyikho kuNkulunkulu, kuJehova uNkulunkulu wethu. Sine-value, sibalulekile. Uthi siyisizwe senzuzo yakhe ngala kuDeuteronomy 7. Athi ngale nakukhona le athi uJehova unikhethile nibe yisizwe senzuzo yakhe ngaphezu kwezizwe zonke. Ngathi-ke mase ngihlala phansi ngizindla ngalelizwe, kwavuka nje izwi lilaphayana kuMathewu elikhuluma ngokuthi baningi ababiziwe, kepha bayingcosana abakhethiwe, lapha kuMateyu 22 verse 14 wakhona. Lithi leli ebusweni ezizweni zonke zomhlaba sihlukaniselwe uJehova, sikhethiwe ukuba sibe isizwe senzuzo kuye. Sizoba inzuzo kanjani-ke bazalwane kuNkulunkulu? Sizoba inzuzo ngokuthi sisebenze umsebenzi wakhe, okuwukumkhonza simdumise yena, okuvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, okukholwe ey'nhliziyweni zethu ukuthi ngempela uNkulunkulu uyena owavusa uJesu kwabafileyo. Sibe nokukholwa kokuthi ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi kuguqa phansi konke, bese singasathuli, bese siyakusho lokho, sizame nokusebenza ngokukhuthala, sibiza abanye, sibabizele kule ngcebo enkulu kangaka yokuba sibe ngabakhethiweyo. Sikumele lokho. Kunevesi elikhulumayo ngokuqinisekisa ukukhethwa kwethu kuPeter encwadini kaPetro yesibili, chapter 1 uvesi 10 wakhona ukhuluma nje ngakho lokho ukuthi simele siqinisekise ukubizwa kwethu. Lithi ngakho-ke bazalwane, khuthalelani ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu, ngoba uma nenza lokho anisoze nakhubeka. Uma-ke sisebenza senza ukuthi nabanye bazi ukuthi ukhona uNkulunkulu owenza konke, uNkulunkulu odalile izulu wadala umhlaba, uNkulunkulu odalile ulwandle, wadala isibhakabhaka, wadala izulu lokuqala, lesibili nelesithathu, wadala umuntu, wadala iy'lwane zonke, wazipha amagama. uNkulunkulu okuyena owazi ngisho esincane ukuthi sidlile, uNkulunkulu owazi ukuthi ngisho iy'nwele zethu emakhanda sibangakanani uma singaka, kodwa uNkulunkulu wazi ukuthi ey'nsuku zomuntu nomuntu zingaki. uNkulunkulu wazi ukuthi izinwele zomuntu nomuntu zingaki. uNkulunkulu wazi amagama ethu ngamunye ngamunye. uNkulunkulu osi-allocated to certain families. uNkulunkulu osifake kwimindeni ethize ukuthi sibe ngamalungu ayo, sibe ney'bongo ey'thize. uNkulunkulu omangalisayo. Siyisizwe-ke salowo Nkulunkulu, sahlukaniselwe lowo Nkulunkulu ukuba-ke siphile, sihambe ngokwentando yakhe, senze ngokwentando yakhe, simele iqiniso lakhe, singadideki bazalwane, singadidwa nayizinto esizibonayo, singadidwa nayikhathi ezifikayo, zifike nethekhnoloji kushintshe. Sasikade sibhala iy'ncwadi, kade ngibuka nje ngivundulula la ngithola amakhadi, get well wishes, birthday cards.
uyabona nama-missing cards, izinto ey'njalo asisekho manje, sekukhona ukusha. uNkulunkulu ozaziyo nalezi khathi zamanje, lowo uNkulunkulu yena osikhethile, wasihlukanisela thina ukuba thina singadidiswa yizo zonke lezi zinto, kodwa sime eqinisweni lokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Sime eqinisweni ukuthi uNkulunkulu uBaba uJehova akekho njengaye, akekho olingana naye, akekho ongafaniswa naye. Manje ngisalifunda leli zwi, bazalwane, ngizindla ngalo, inhliziyo yami iyamangala ukuthi akikho ukuthi mayesibiza kwesinye isikhathi asibizeki kahle ngoba sisuke singezwa, bese ethi ohlabelelayo athi noma unganginqanda ngenhlupheko. Ngiyokubonga ngoba bazalwane, asikhethelwe ukuthi sibe izinkwa zokubukwa noma sibe umhlobiso wasemhlabeni, kodwa kunendawo esiyilungiselwe esizoya kuyo siyobusa. Ukuba-ke bazalwane, besingeke sidlule ey'nhluphekeni kulo mhlaba, ngaba siye ekubuseni ngoba ngabe siyabusa kulo mhlaba. Ingalokho-ke uJehova ethe mayekubheka wabona ukuthi angayikhethela ayihlukanisele wena, ube isizwe senzuzo, isizwe esingcwele kuye. Ingalokho ethe mayekubheka wathi hhayi, lezi iy'nhlupheko wena uyodlula kuzo uze ufike kuye bese uyabusa-ke. Kodwa-ke eqinisweni siyaqala siyitheyiste le nto emnandi, siyitheyiste, asiyinambitha sisekhona la. Uyazi ukuthi uma ungasenalo uvalo, kungasekho nje okukuthusayo, usuthemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo onke amandla akho, nangawo wonke umphefumulo wakho, umthembe. Nangakho konke onakho, umthembe, ube nokuthula. Uthi noma ngabe uyawuvala umnyango sekuhlwile, wazi ukuthi ngoba bahlezi begqekeza ngapha nangapha, kodwa mina ngivala ngawe Jehova lapha emnyango. Ngiyazi Nkosi Jesu asayinile amasosha azoma angigade. Uyazi ukuthi ukuzazi uqinisekise ukubizwa nokukhethwa kwakho, ungabi nalo uvalo. Lithi-ke laphana izwi ku-Exodus, uDuteronomy chapter 1, lapha ku-chapter 1 la amasosha aseGibhithe ezofica u-Israyeli. Israyeli wayesephenikha, wayesetatazela ngenxa yokuthi base befike olwandle olubovu. Ulwandle-ke siyalwazi bazalwane ukuthi awubonakali nomkhawulo, akwaziwa nokuthi lijule kangakanani, akwaziwa nezilwane ey'phakathi. uNkulunkulu kuphela owazi zonke izinto ey'phathelene nolwandle. Ngisho nama-scientist ahambe afike phansi emhlabathini, kodwa awakwazi ukukhontrola okwenzekayo phakathi. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi, ukwazi ngisho nokukhuluma ney'nhlanzi eziphakathi ukuthi wena-ke suka la ukhona, ngiyaku-asayina, hamba uyogwinya uJona laphayana, uzomkhiphela ngaphandle. So uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu onjalo. Bathi bakwa-Israyeli sebefikile olwandle olubovu, bathi uma bephenduka bayayibona impi yamaGibhithe nansi isifikile. Uthi ngivule nje uDuteronomy chapter 1, bayayibona ukuthi nansi impi isifikile laphaya kuvesi yes, baqala ukukhonona lapha kuvesi 28. Futhi bathi siyakhuphukelani na abafowethu, benzile inhliziyo zethu ziphela amandla ngokuthi abantu abakhulu bade kunathi, imizi emikhulu ibiyelwe kuze kube sezulwini. Ngakho sibonile amadoda nama-anaki akhona.
Uthi-ke wayesethi-ke uMose kubo, ningashaywa uvalo, ningabesabi, uJehova uNkulunkulu wenu ohamba phambi kwenu uyakunilwela. Ngakho konke anenzela khona eGibhithe emehlweni enu, hhayi akusiyo le yaseGibhithe, kodwa nayo le iyasho ukuthi uNkulunkulu uyama phakathi kwami nesitha. uNkulunkulu uyama phakathi kwami nesimo esizongigwinya. uNkulunkulu wami uma nje ngingezusaba. So uye lo nkulunkulu okumele sikhulume ngaye ezindleleni, sikhulume ngaye emhlanganweni, sikhulume ngaye nasematendeni, sikhulume ngaye nasemsebenzini, sikhulume ngemisebenzi yakhe, sikhulume ngemisebenzi, silande ngemisebenzi yakhe yamandla. Bese-ke yena simlethele inzuzo ngoba udumo lonke luzoba kuyena. Yena uzozuza udumo, akafuni izinto ey'ningi, akafuni ngisho imali yethu yokubonga bazalwane. Kunabazalwane abangikhathazayo emoyeni, abazalwane othi uma ngabe umenzele into athi ebese kubonga ngento ethize. Bazalwane, izwi likaNkulunkulu alikuvumi lokho, alikuvumi, lithi samukeliswe ngesihle. So nathi asiphe ngesihle, asikhiphe nje ngesihle. Bazalwane, akukho okudlula ukujabula okuzwa ngaphezu kokuthi umuntu ethi ngiyabonga. Athi nje ngiyabonga, angaphelezeli ngalutho. Uma eseze wathi inkosi ikubusise, usekuphe yonke ingcebo ekhona, engaba khona emhlabeni nasezulwini, naphi naphi, isibusiso sikaNkulunkulu. Ngoba asenezeli usizi, number 1. Number 2, asiqondakali. Isibusiso bazalwane, yilento efika kuwe ithi khaxa esidingweni osuke unaso ngaleso sikhathi. Isibusiso-ke leso. Angeke uthi udinga, ngilinganise, udinga ingubo yokugqoka, isibusiso siqhamuke njengokudla, ngoba ukudla uzokudla kuphele usale ungagqokile. Kodwa isibusiso ilokho okufika kuthi khaxa esidingweni. Ngiyathemba ukuthi abazalwane bayangizwa ngoba abazalwane bafundile kakhulu ekhaya lizwe. So uma ngabe-ke umuntu esethe nje ngiyabonga, inkosi ikubusise, wow, bazalwane, maye kukhulu kangakanani. Angidingi ukuthi usuzokhipha u-R20 wakho wokugcina uthi nakho ngiyabonga. Bazalwane, angifuni ukungena kule ndaba ingaphezulu kwami, inkulu, iyangisinda. Indaba yesibusiso sikaNkulunkulu sengathi singakujwayela ngoba uNkulunkulu uyalalela abese yaphendula ngesibusiso. Futhi uNkulunkulu esakhe isibusiso asilwenezeli usizi. Mhlawumbe ubukhathazekile ngokuthi ingane izoya kanjani esikoleni, uNkulunkulu avele afake u-NSFAS esikhaleni, ubese uyamangala. uNkulunkulu avele alethe umzalwane ukuthi hayi, ngidinga ingane isitshudeni esizohlala nami, asizukukhokha irenti, ngizodla naso. uNkulunkulu angene esikhaleni afake isibusiso, singene sithi khaxa esidingweni onaso. Bazalwane, ngeke sisho ukuthi asidingi lutho kulo mhlaba ngoba sisenyameni, siyaphila. Kodwa iy'dingo zethu zinakekelwa yilo sidalile, wasidala wazi ukuthi sizodinga ini nani nani nani. Bese kuthi iy'mfuno zethu ilokho-ke singakutholi okusisusayo endleleni epheleleyo. Yabona iy'mfuno ilokho okusenza ukuthi sichezuke endleleni kaNkulunkulu, sifune okwethu, sizifunele okwethu. Kanti uNkulunkulu usinika isidingo, lokhu esikudingayo kwangampela. So uma usasilindile isidingo sakho, kubiza ukuthi ulinde kuNkulunkulu. Kose uma ungalindi kuye, ngeke sifike. Uma usiqalaza kwezinye iy'ndawo, ngeke sifike. Kodwa uma uzolindela yena, thule phambi kaJehova, ulindele yena, uzokwenza. Angikho lapho bazalwane, ngisekutheni sikhethiwe, sahlukaniselwa uNkulunkulu, wasikhethela yena thina. Ithi iNkosi uJesu
uma ichaza ngokubizwa, ithi ubaba obadonsayo abalethe kimi, izisho iNkosi uJesu. Mina ngifike ngibalungise bese ngiyabapresenta. Ngike ngafunda incwadi ka-Esteri, ngicabanga ukuthi kule viki elidlule bengiyifunda nje ngiqhubeka nayo. Ngithola laphayana ukuthi inkosi ubani Ahasuweroshi into enjalo waye esehlukana nenkosikazi yakhe uPrincess Vashti, wathi akukhethwe iy'ntombi ey'godini zibuthwe zibuyiswe la. Kuthiwa zayihlala u-30 days lezi ntombi, uma ngingaphosisa angisazi zayihlala, kodwa zayihlala isikhathi eside zilungiswa, ziqholwa ngamakha, zilungiswa usuku nosuku, zilungiselela ukuthi zizoyolethwa, zizoprezentwa enkosini u-Ahasuweroshi. So uma ngabe zilungiswa lezi ntombi, kuyafana nathi uNkulunkulu Baba uyasidonsa asikhethe njengobesho, abe sesinikeza enkosini, esinikezele enkosini uJesu. Inkosi uJesu Kristu isilungise ukuze isiprezente sesazi. Manje uNkulunkulu akalenzi iphutha, bazalwane. Ukukhetha kwakhe akukaze kwaba yiphutha. Ukuzehlukanisela kwakhe wena akukaze kube yiphutha. Lalela, yenza konke akushoyo kuwe. Angakusho ngezwi lakhe, kanti izwi lakhe likusho konke, likusho liqala nomuntu limlungise phela ithempeli likaNkulunkulu. Bazalwane, ngike ngiyibuke lento yokulungiswa kwethempeli likaNkulunkulu, lokhu esikuthola laphaya inkosi uDavid handover kuSolomon. Ilinganiso zonke nama-directions onke ethempeli, ngisho ney'hlahla ezayigawulwa nani nani nani. Ngibheka ukuthi uNkulunkulu ukwenzile la ezwini lakhe ukulungisa ithempeli lakhe eluwumuntu. Uzathi awuyi ukuphuca ngisho amashiya, athi awuyi ukudilinga ngisho ikhanda, athi ukusho konke, asho ngezembatho, athi asiyi ukugqoka okulengayo okukhithizelayo, bazalwane, okuyintambo. Asho konke uNkulunkulu elungisa leli thempeli lakhe, elungisa wena muntu ukuthi akuprezente endodaneni, indodana ibisikulungisisisa ubusuya kuye usufanelekile. So singabakhethiwe, sihlukaniselwe uNkulunkulu. Usho njalo umntwana kaNkulunkulu echaza ubungcwele, wathi ilokho okuhlukaniselwe uNkulunkulu. Sihlukaniselwe uNkulunkulu, asihambe ebungcweleni, asihambe siyingcwele. Sizothi siyathelwa yintuli endleleni, kanye nokulingwa, uyilethile nendlela yokusinda, indlela yokuphepha, bazalwane, ikhona, sinakuyilandulela. Manje ngiyathanda ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi uyasidlulisa ezinhluphekweni ukuze sicwengeke. Usho njalo lapha ku-Isaiah 42 uvesi 10 wakhona, uthi bheka ngikucengisisile, kungavelanga isiliva kodwa ngikuvivinyile esithandweni sezinhlupheko. Kusho ukuthi uma usudlule lapho esithandweni sey'nhlupheko, usuphelele, usungohlukanisele uJehova, usungcwele. Asingakhali-ke sikhale ngey'nhlupheko, bazalwane, siyacingisisiswa, siyalungisisiswa. Kodwa lithi leli zwi akasi-erodi, angazi ngizokubeka ngikuthini ngesiZulu, kodwa akasihuzuli, okay, akasihuzuli ukuthi kuze kuvele isiliva, kodwa uyasidlulisa nje ngisho emlilweni, siphume sicolekile. Ingakho-ke bazalwane, sihlukaniselwe yena, asingamhlanganisi nalutho. Ngiyafisa nje ukuzosho lokhu namhlanje,
asingamhlanganisi uNkulunkulu nalutho. Ake sibe njengoba esidalile, ake sihambe njengoba esidizayinele inkambo yethu. Inkambo yethu idizayiniwe, and uma sizostika, uma sizohlala kule design yakhe, uyazi ukuthi asishodi ngalutho. Noma ngabe kukhona ukuhlupheka, yilokhu akudizayinile yena, futhi anekhambi lakho. Noma ngabe kukhona izimpi, yilezi azaziyo, futhi azoyinqoba yena. Usho njalo laphayana kuDuteronomy uchapter 1. Hhayi, sengimfundile uchapter 1 verse 30. Obethi uJehova uNkulunkulu wenu uhamba phambi kwenu uyakunilwela. Angimfundanga. Njengakho konke anenzela khona eGibhithe, uDuteronomy. Bazalwane, siphiwe ukunqotshelwa ngenxa yokuthi sikhethiwe, sahlukaniselwa uJehova. Usikhethile, wasihlukanisa saba yifa lakhe, wasenza saba yisizwe senzuzo kuyena. Ake sithele izithelo. Ibisho njalo inkonzo yethu yaseMpumalanga ithi asithele izithelo ezihlalayo. Singatheli izithelo ezingezukuba khona, ezingezubonakala. Sithele izithelo ezihlalayo ukuze kube yinzuzo kuNkulunkulu. Udumo lonke luye kuye. Uma sithi uJesu Kristu uyinkosi, kuguqa amadolo bese udumo. Ngathi ngiyabona inhloko mibheka kuNkulunkulu. Iy'ngelosi zimdumisa, zithi bayede. Nkulunkulu wethu akekho ofana nawe, hosana. Bazalwane, singabakhethiwe. Ake siqinisekise ukubizwa nokukhethwa kwethu. Sikwenze kuqiniseke ngokuthi silethe udumo kuNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba, siyabonga izwi lakho. Siyacela Nkosi, malisebenze kithi ngamunye ngamunye, lisebenze. Wehlise Nkosini imvula yezibusiso njengokudinga kwethu. Ubophe Nkosi ney'nhliziyo ezophayo. Unakekele Nkosi nabakho, iy'ntandane nabafelokazi. Nkosi nalabo abangenabani. Baba wethu ongcwele, ulule isandla nabahlukumezekayo ekuhlaleni. Nkosi kuleyo mizi abakuyo, belule isandla ngoba wena uyama phakathi kwethu nekuhlupheka. Uyama phakathi kwethu nezimpi. Uyama usinqobele. UJehova igama lakho, akekho ofana nawe. Yenza-ke Nkosi ngokomsa wakho nangothando lwakho. Sinikela konke kuwe, sidumisa wena. Nangazi iy'nhlupheko Nkosi, siyakudumisa ngoba abanye bethu banqandwa ngazo babuye beze ebukhoneni bakho la kunokuthula. Siyabonga Nkosi uJesu Kristu uyinkosi. Amen.